black women, it's important we learn to invest and to invest properly. Lento yokuthi investe inweleni naseyithathulweni iwrong. Na into ekhokhelwayo. Mina ngasiwa ngiyokwenza i-rejuvenation ngingayenza la. Kufanele sihlangane sonke siyenze bese siyahamba siya le emhlangeni nalokho. Bese sithatha izitifikethi zethu siyishuthe siyifake ku-Facebook. Sithe ngoba babengani. Uthenjiwe the comedian uKhuzibu eThekwini namahlaya zokuhlekisa uziqephuke phethe abangani bakhe uMdura eSwatini is king of comedy uThando Mseliko ubaba ka World Cup noSandile Fly Motion Makhanya osemkantshubomvu kwezamahlaya eMzansi.